Sanibona, phinde nginibikelele nje ngaleli thuba ngalomzuzu ngalelo hora ngalesi sikhathi. Sibonge nje umdala wensuku ubaba wethu ohlala ekhaya ezulwini esasigcinile, esasilondolozile, esasithandile, esasihlengile, esasenzela umusa ngaphezulu komusa, esasenzele konke okuhle ngezikhathi zonke. Udumo nje malube kuye ngaso sonke isikhathi. Yazi kuthe nje namuhla ngilungisela ukuthi ngizokwenza inkonzo kaNkulunkulu. uNkulunkulu beliweletshala kakhulu amazwi ami ukuthi yazi kahle kahle lapha emhlabeni yonke into iya ngokuthi wena ukhuthele kangakanani. Yonke into iya ngokuthi wena uyisebenzela kangakanani, uzimisela kangakanani. And I wanted a dream lapho khona uNkulunkulu ekhuluma nami in my sleep ukuthi ukugijima kwakho ikona okuzokufinyelelisa la uthanda ukufinyelela khona ngendlela othanda ukufinyelela ngayo, ngesikhathi nangethuba nangomzuzu. Noma ngabe nigijima ningena kumjaho, if uwazi ukuthi ufusa ukureacha 100 meters in mhlambe let's say 30 seconds, kuzoba kuwena ngepace ozohamba ngayo, iyona ezotshengisa ukuthi ngampela uzoreacha 100 meters in 30 seconds. But if ufuna ukureacha 100 meters in 5 minutes, ipace yakho futhi uzohamba ngayo, mhlawumbe uzohambela nje uwonke noma uzohambela. But if usprinta ngampela, you can even reach that destination or that kind of distance in that kind of time, noma nge-period isikhathi esincane, even less than that. So yonke into ihlezi iya ngokuthi wena uzikhandla kangakanani, wena uzimisele kangakanani, wena wenza kanjani, wenza ini kanjani. Because in most cases when it comes to izisebenzi eziningi zikaNkulunkulu, uyakabona umunye abona umunye uthi lo wenza kanje, lo munye wenza kanje. No, it's not about that. It's about wena, ukuthi wena wenza kanjani, wena ufisa ukufinyelela kumbe, wena ufisa ukureacha ini, wena ufisa itarget yakho ingakanani. Because ungabona umunye umuntu umuntu enisebenza nayo, because this thing doesn't only apply to isebenza kaNkulunkulu but everyone osebenzayo. Ungabona umunye umuntu eriche let's say nisebenza mhlasimpe nje nisebenza ngabantu, mhlawumbe each and every day you uhola ngokuthi ufumane abantu abangakanani, uthola ama-client abangakanani, noma usize abantu abangakanani. Let's say unesi kuyabala each and every day ukuthi okay wena uzonakekela igule ezingaka. So if uyimisela ukuthi okay namhlanje ngifuna ukunakekela igule at least eziwu-30, namhlanje ngifuna ukunakekela igule at least eziwu-20, but omunye unesi enisebenza naye yena athi nje mina ngifuna ukureach u-10 each and every day, uzingazifanisi naye uthi hayi ngoba vele wenza u-10 hayi nami kanti cha. Wena know your targets, know ukuthi wena ufusa ukureacha into engakanani kanjani ngayiphi indlela, and make sure ukuthi in that kind of target, in that way, ngale ndlela ozimisela ngayo nangendlela ozihlelela ngayo, ukhulekela i-consistency ukuthi kuhlezi kunjalo. Because in most cases singabantu sesilibala ukuthi everything ihamba nge-consistency, everything empilweni yethu ebalekile it is consistent, ukuthi uphikelele ukuthi into uqhubeke uyenze njalo. But if into ozoyenza nje isinoma kanjani uyenze nje mhlapa, uyenze ngokuthanda kwakho, uma uthanda uyayenza, uma ungathanda uyenze, that in that way angeke kuze kwenzeke ngendlela efanelekile. But you need to be consistent, wazi ukuthi okay each and every day mina ngirechatha iziguli eziwu-20, nangakusasa 20, nangakusasa 20, nangakusasa 20. In that way uzohlezi ujabula, in that way uzokwazi ukuthi noma ngizizwe ngathi ukuthi ngikhathele namhlanje, yazi ngoba ngikhathele angenza u-10 namhlanje, kusasa ngizokwenza u-30. Uyazi ukuthi ngaso sonke isikhathi each and every day kuze uba ne-certain target for the specific week, specific month or specific, wazi ukuthi ufuna ukuzuza ini kanjani nofuna ukubona ini kusasa. But we shouldn't program, akumele size program singabantu ukuthi okay kumele kube kanje, because akuzoba kanjalo each and every day. Angithi akuzokwenzeka into efanayo nsuku zonke, angithi, because in most cases when it comes to ukusebenza ngabantu, abantu ngeke baze behave ngendlela efanayo, abantu ngeke baze benze ngokufana. Kuhamba nangesimo sezulu, kuhamba nangesimo sezifo. So uzothi ufuna ukureacha ama-patients awu-20 kanti ama-patients akhona ewodini awu-5 nje kuphela. So uzothini? Uzowathatha amanye ama-patients. So it's more of ukuthi yini othanda ukuyenza. But one thing we need to be careful of ukuthi zonke izinto esithanda ukuzenza
kumele si aim very high, aim 100%, so that's at least uzowelela ku-90, at least uzowelela ku-80. Uyazi ukuthi okay, selo ngaqala ukusebenza sijwayele ukuthi si-reach ama-patients awu-30 njalo ngosuku, awu-30 njalo ngosuku. Okay, mina ake ngi-aim ukuthi ngifuna uku-reach njalo u-40 ukuze noma kuthiwa ngiyakhathala noma kwenzakalani, at least ngiwelele ku-35, at least ngiwelele ku-32, you know, things like that. Nabanye abasebenza thola ukuthi usebenza esitolo, thola ukuthi usebenza kuphi, uyazi ukuthi wena upheka ama-rice amangaka ngosuku, upheka izinto ezingaka. Always aim ukuthi wenza okuningi, wenze okukhulu ukuze noma ukhathala thola ukuthi olunye usuku uzogula or something, wazi ukuthi vele umsebenzi weviki awuvele ucovered, wazi ukuthi vele ngenza okuningi vele ku-covered. Ngaleyo ndlela uzohlezi uthabile, ukhululekile emphefumulweni wakho ukuthi umsebenzi wami ngiyawenza, ngiyawugcina ngendlela efanelekile. So when it comes to ekusebenzeni, singalinge sibheke abanye abantu ukuthi okay, lo usebenza kanje, lo usebenza kanje, but ask yourself ukuthi mina yini engithanda ukuyireach, yini engithanda ukuyibona, yini engithanda ukuthi ngigcine ngifezile. Ngaleyo ndlela if uzibuza wena uzokwazi ukuthi okay, let me do this and that and that, let me cover umsebenzi ongaka ukuze lo ukhavelwa kusasa, lo ukhavelwa kusasa ngendlela efanelekile. And make sure ukuthi ngale nkathi usa energetic, usanamandla, do more, enza okungaphezulu. Makusavuma nje, makusenzeka, qhubeka shona khona. Mawubona ukuthi kusakhuluma, qhubeka ukhulume. Mawubona ukuthi kusahamba, qhubeka uhamba. Makusagijima, qhubeka ugijime up until uzokhathala, uzophelelwa amandla, because siphila esikhathini lapho khona kumele kusetshenzwe ngempela, kumele kufukuzwe ngempela, kusenzeka, fukuza kusafukuzeka, kwenze kusenzeka, ngoba amandla mase sengasekho uzowakhalela, uzowadinga, uzowafuna kodwa ungeke usanjani, ungeke usawathola. That is why incwadi yamshumayeli ithi khumbula umdali wakho emhleni yobusha bakho, zingakafiki izinsuku ezimbi, ingakasondeli iminyaka osho ngayo ukuthi angithokozi ngayo. Yebo, ilanga lingakabi mnyama namathunzi engakafiphala. So kubalekile ukuthi ngaso sonke isikhathi konke sikwenze manje, konke sikwenze kusenzeka, konke sikwenze ngomzuzu nangethuba, ngamandla ethu onke. Because mawusaqala ukugijima usuke usanamandla kithi, usuke usangaka-sprinter ugijime kakhulu, because uyazi ukuthi mase sengiyofinyelela lapha amandla hambe aphele. Enzela sure ukuthi okay, athi mephele aphele sengigijimile, kodwa aphele sengikwenzile kodwa konke. So isikhathi njengamanje sokuthi kusetshenzwe, especially kwizithunywa zikaNkulunkulu, isikhathi sokuthi kusetshenzwe. If uprofetha, if ushumayela, if uwenza zongovangelo, zongena ezindlini ngemizi ngamezi, kwenze. If ungumfundisi ufundisa ngezwi kaNkulunkulu, do it. If unxusela okhulekayo, ukhuleka ebusuku, ukhuleka emini, ukhuleka nanoma yini unxusela, do it, kusenzeka, because there will come a time whereby uzokhathala. There will come a time lapho khona uzobe sekuphelile umsebenzi wakho, ubukwazi ukuthi makufika leso sikhathi ukwazi ukuturn back, ubukuthi ngenzeni. Because each and every time yonke into inesiqalo nesiphetho kithi. Nasemsebenzini ukhona ukuthi ufike uqashwe, kuzofika isikhathi sokuthi uretrenchwe. So ngalesikhathi usasebenza, yini olibe luyifaka esikhwameni? Yini olibe luyifaka? Imali angithi ukuthi noma usuretrenchiwe, wazi ukuthi uhlalela ukuthi uyiholela impesheni yakho, wazi ukuthi uhlalela ukuthi uthole i-UIF yakho, wazi ukuthi uhlalela ukuthi vele mina ngiwasebenzisile amandla ami, wazi ukuthi uhlalela ukuthi ngale mali ade ngiyifaka esikhwameni bengibuye ngicaphune ngenze njani ngakho umuzi, ukuze noma umsebenzi usuphela ngiyazi ukuthi ngesithabatha esingaka engizoyihlalela kusona, ukuze noma konke sekuhamba sekufiphala, konke sekuhamba sekuvaleka, wazi ukuthi ngaso sonke isikhathi kodwa mina uJehova umhlengi wami unami. So kuyizisebenzi kaNkulunkulu, asazi bantu baNkulunkulu ukuthi ukukholwa kuyigugu. That is our topic for today. Ukukholwa kuyigugu elikhulu. Igugu lakho lelo ungathanda ukuthi lisuswe kuwena, lelo ungathanda ukuthi lisuke kuwena, lelo ungathanda ukuthi lisuke eduzane nawe. Fana nabazali uthola ukuthi uzoba nengane eyi-favorite, akathanda ukuthi yenze nanoma yini, number 1, akathanda ukuthi ihambe nanoma yephi, uyayinakekela, uyayivikela, uyenzela konke because iyigugu lakhe. In most cases kuba ingane ethola ukuthi iyona yodwa, mhlawumbe ezinye zayiphuphuma noma azabe nenhlanhla, waba nenhlanhla nje ingane eyodwa qwaba, azayibiza ngegugu lakhe. Awu Nkosi yami, uboy wami kuphela kwakhe. Awu Nkosi yami, umntana wami, Nkosi yami bakithi. Igugu lakhe, it is something that is very, very special.
enkulu ethandekayo ngaso sonke isikhathi kuye umzali. Ukukholwa kube yigugu kithi bantu baNkulunkulu. Ukukholwa kube yigugu ngale ndlela yokuthi sikusebenzele ngamandla kusasemanje. Sisebenze ngamandla sisesekhulweni kungaze kwaphela isikhathi kwaphela nethuba. Ukukholwa okube yigugu ngaleyo ndlela in such a way that singabantu kumele siqonde ukuthi uNkulunkulu usithandile kangakanani. uNkulunkulu usibekele kangakanani. uNkulunkulu usenzele umusa kangakanani. Ngaleyo ndlela sizokwazi ukuthi kumele sigijime. Sizokwazi ukuthi kumele siyimisele. Sizokwazi ukuthi kumele siyidonse lenqola. Sikudonse kunzima kunjalo. Sithi noma sishawe qhubeke siyidonse khona kunjalo. Ngoba kushawa edonsayo kumisa imoto ehambayo. So kuzona zonke izinto ezikhona abantu baNkulunkulu ongayicabanga ezenzakalayo esekade zenzeka kanye nesisazokwenzeka. Ayikho into eyigugu njengokwazana noNkulunkulu. Ayikho into eyigugu. Yazi ungahamba umhlaba wonke ubuze bonke abantu asike baba ne-deep experience with uNkulunkulu. Athi umuntu ungithathela, that is why iculo lisho ungithathala angibekela uJesu nobubelena, Jesu nobubelena mi. Kona wonke umuntu sekwaba ne-experience ngoba bathi owazana noNkulunkulu nobufakazi. Emikhukhishe yobama ubufakazi as well. There was once a period of time as umuntu othanda ukwenza umsebenzi kaNkulunkulu. Ngimuntu onempahla efudumalayo kakhulu isikhathi esiningi. And there was a time lapho khona I'm being led to share this testimony because unobufakazi akukho ongamelana nobufakazi nendlela namandla nokuhamba nejeni noNkulunkulu. So ngathi ngizihambela nje endleleni ngihamba nje ngenza umsebenzi kaNkulunkulu. Ngahamba ngadlinza ngathi yazi iningubo efudumalayo and seliyazi ihlobo manje ngizokwenza njani. Ish. Ngidinga ingubo yazi. And nje in a week period of time ngingade ngizicabangele nje kuphela ngingacelanga ngakukhulekelanga ngentanga next. In a week period of time, or was it a week or 2 weeks, a lady wakhona in my place othengisa ingubo udayisela umlungu wakhe. She just called me. Hawu, sawubona kunjani uyaphila? Hayi bobozo uzongibona. And not knowing ukuthi one, I didn't even know ukuthi udayisa ingubo. Number two, I didn't know ukuthi wengibizelane, but I made time to go there. And mangifika athi yazi ngidayisa ingubo. Kodwa ke ngoba wena cela uthathe nanoma yini oyifunayo. It's on me, I'm paying. And I was like, what? And kwabuya same time ukuthi hayibo yazi ngangicelile enkosini ngicela ukuthi Nkosi. No, ngangidlinzile ngangicabangela ukuthi yazi ngidinga ingubo zokwazi ukushumayela nje bese kuyihlobo ezinde ezipholile kodwa ezingashisi because mina nginezimpahla ezifudumalayo in most cases because amakhaza nami we're not friends. And I was like uNkulunkulu uyaphendula emfihlakaleni. uNkulunkulu akadingi ukuthi kuze kukhishwe imali, akadingi ukuthi kuze kube na something ephathe cha. He just answers. Uyaphendula. Usebenzisa umuntu, usebenzisa isimo, usebenzisa whatever and whoever onhliziyo yakhe evuma. And uNkulunkulu ngiyabonga. And njalo mangicabanga lesenzo kukuningi engakhuluma ngako uNkulunkulu la esengithathe wangibheka khona, but this one I think isona senzo sokuqala esangenza ngavuleka amehlo ngarealize ukuthi wow, isandla saNkulunkulu is busy working behind. So iwona wangivula amehlo ukuthi uNkulunkulu kanti ungumnini amandla wonke kangaka, uluthando kangaka. uNkulunkulu kanti ungithanda kangaka. And ke ngothando lwakhe indalo ezinomhlaba sihlezi sithaba sijabula. So kuwona wonke umuntu oseke ongakuhlangana naye akhulume nawe ngeexperience kaNkulunkulu, I guarantee you and promise you ayichazeki le ndaba. It is something exceptional. It's a deep feeling oyifeelayo because uNkulunkulu uluthando lweqiniso lwasekhaya ezulwini njengoba nathi singumoya naye engumoya siyaxhumana naye. It's not just the relationship esiba nayo ngabantu, because you know that relationship onayo nesoka lakho nonkosikazi wakho noma nobani omthandayo masowazana noKristu, it is a relationship ekanjalo.
and uKristu asidinga ukuthi simbone, asidinga ukuthi simthinte, simphathe ngesandla, cha. Mesakhuluma ngaye, mesabona isandla sakhe esabela izipho, mesabona isandla sakhe esondla, mesabona isandla sakhe esiza, esiphilisa. uNkulunkulu mkhulu yazi. So ezikhathini eziningi izinto siyasithi noma sizazi, siqonda, kodwa abantu abaningi bake bangayinaki. Ikakhulukazi kulesikhathi esimatasa kangaka nje sinjengamanje sasemhlabeni esiphila kuzo. Ziningi izinto ezidunge amehlo abantu, zadunga izindlebe zabantu, zadunga izingqondo zabantu, nokunye okwakha umuntu kumfinyelelise ekukhuleni kwezikamoya. Abantu badukile kakhulu entweni ezingabakhulisa kwezikamoya. Badukile kakhulu ekuthenini abasathanda ukuthi izindlebe zabo zilalele izinto ezihlanzekile. Izindlebe sezalalela kakhulu umculo ogcwele inhlamba, umculo ogcwele imimoya, zonke izinto, amehla sembuka izinto ezispreada kakhulu ama-spirits, kushare ama-spirits kuleyo movie leyo ebukayo ama-spirits kuningi okwenzakalayo. But ngoNkulunkulu osithandayo, uyakwazi ukubuyela enkosini, uyakwazi ukuthi uphinde uhlengwe, uyakwazi ukuthi ubuye lobo bugugu lobo. Because I remember nje kudala sonke sikhule indawo kaNkulunkulu, yini lokudala sikhule indawo kaNkulunkulu kuyindawo efanelekile, indawo ehlukile, indawo evulelekile, indawo okwazi ukuthi kumele kuyiwe kuyona. Wonke umuntu uyazi, ikakhulukazi bekuyindawo emnandi kakhulu, siyadlala, kunama-games, kubizwa uJumping Castle khona la indawo kaNkulunkulu. Sifunde kuyo, kuhamba ama-trip, kuhamba ama-camp, kuhambe ezinkonzweni, kuhanje kuyiwe kude, siyohlupha khona lapha phambili, kuyodliwa phambili, kuyiwe e-stadium, inezimanje zikusenzeka lokho, but akusenabo ubugugu njengaqala, akusenalo ukuya ngothando, sekuya ngokuthi hayi sesiyenzela nje just ngoba umoya kaNkulunkulu usakhona. Enginesiqinisekiso ukuthi yebo uma sekuthiwa uyasuka umoya kaNkulunkulu lapha emhlabeni, kuningi ungenzeka, kuningi ungalahleka, kuningi ungasuka, kuningi okungekho right esingakubona. Sezaphela impela insuku lapho khona into ebithabisa abantu ibingathengwa ngemali. Kahle kahle ukusebenza bekungeyona inqobo yokuphila njengoba sekuyinqobo njengamanje. Ukukholwa bekuyigugu bantu baNkulunkulu ngendlela eyisimanga. Kukuthatha kukubeke uhlezi uthabile ngengaphakathi lakho kujuleni. Ngoba ilona gugu leli ukwazana noNkulunkulu. And ngicela nje ngingalifundisa inkosi lithi usuke uphelele uma unoJesu. Usuke uphelele uma unoJesu. Kanti wena ufunani? Wena muntu osezweni. Usuke uphelele uma unoJesu. So usukuphelele, usukunegugu lonke. Because unayo yonke into oyidingayo, okuyini okuphila okuphakathi. So ukukholwa kuyigugu bantu baNkulunkulu. So as I was saying ukuthi ukusebenza kwangayona inqobo yokuphila njengoba sekuyiyona manje. Kudala bakunokuthula. Ngiyakhumbula nje even when it comes to uMasigcosi imbala ukuthi sasijabulela nje ukuthi sipheka amahlamvu, sidla lona lelo daka, silifaka emathinini, ubase lo mlilo lo omncinyane Nkosi yami. Sijabulele kona lokho. Ujabulela ukuthi udaka ufike uluke because ufike uluke kanje bese wenza ngathi uyaludla bese uphimisela phansi. No ungalifaka emlomeni bese ukhe uthele phansi, ukhe uthele phansi, ukhe uthele phansi. Sasijabulela kona lokho. Khona ubaba, khona umama, khona u-aunt, khona umalume, khona ingane, khona usisi, khona ubhuti. Sijabulela ukuthi sihlele ndawonye sibumbene. Sijabulela ukuthi sonke sila. Naku sothi umlilo siyaxoxa. Omunye ubelethe ingane enosidoli, ingane senengane. Kuningi sesijabulela kona lokho. Hayi kwahamba isikhathi. Kwaqhamuka ukuthi hayi bafethu asiphekeni ukudla kwangempela. Hayi yonakala lapho kwindaba. Because njengamanje umunye usefika nerice la kubo uzothethisa ukuthi uthatheleni irice, omunye uzoza nezambane elilodwa, nomunye kanjalo. Zaqala lapha inkinga sesiyathethiswa emakhaya. Seshashaya emakhaya uthatheleni ushukela, uthatheleni ukuthi omunye uzohamba isikhathi eside ufuna amafutha, akasabuya kusekho mnandi manje because akubi mnandi makhono yedwa ongekho. Kufana nathi lapha empilweni akubi mnandi if sihlangene siwumndeni khona yedwa ongekho. If kusentambama omunye usebenzele eGoli,
usewazi wahlala khona akube mnandi because singumndeni siyathandana sithanda ukuthi sibumbane sithanda ukuthi sibe khona zonke. I guarantee you for sure akhona yedwa umzali uthanda ukuthi ey'nganeni zakhe noma kuthiwa ziningi kangakanani athanda ukuthi eyodwa ingabe ibikho la ekhaya, whether ile ngokomsebenzi akukhathaleki ukuthi umsebenzi o-right kangakanani, whether ile okay okwamukelekayo komshado because usuke sekhulile vele kwamukelekile lokho. Omunye ethola ukuthi ule ngokuthi lapho uyaphuza noma uyabhema usehlala emafletini uhlala ubhema ihungu uhlala emgaqweni, akekho noyedwa umzali othokozela leyo nto. But umzali uthokozela ukuthi umndeni wakhe awubone ula, abazukulu bagijimele la, ingane zakhe zihlalele la, nanoma kunenkinga kanjani kodwa la sonke sibumbene siyathandana siyasizana. So lesi sikhathi sasifika kuMasigcozi sekuthiwa siphekeni ngokudla okuserious manje, isona sikhathi esadala ukuthi uMasigcozi ungabi mnandi because sekunenkinga manje. Omunye athi hayi bafethu ngeke ngize ngikwazi namhlanje uma uthi angabe ngisadlala nani uMasigcozi ngoba nakho mina ngitshontsha ukudla lapha ekhaya. Because abantwana babengaceli uma ngicela irice uMasigcozi uyochitha irice lami lapha babevele bakuthathe bayithathele bese bathethisa bese ngabe saba mnandi. And manje uMasigcozi sezinzimbili zintathu ingane ezisawudlala kuzophela futhi. Ngaleyo ndlela sesaphela isikhathi lapho khona sasaneliseka because sasanelisa ukuthi sidla amahlamvu, sasanelisa ukuthi silukhunja udaka, sasanelisa yilokho ukuthi ufakile imbali ubhakile ikhekhe lakho ngodaka lakho wasabeka phezulu imbali zakho walihlobisa njengekhekhe lasesitolo. I remember nje amakhekhe kudala ukuthi kwakuba nawo lamagqampuza lawo ama-cherry nani. And then nathi senza exactly sithi ngifuna ukwenza ikhekhe ngiyalibhaka ngibhakela into yami, you know, zonke lezi zinto sidlale ngenhlabathi. Thola ukuthi wakhela nje amalokhunja nama-parking, hamba imoto, omayibhuli, ama-top, zonke lezi zinto kube mnandi. Manje kusakhona kusadlala manje but iy'ngane ayisekho interested ngaleya ndlela ezazi-interested ngayo kwaqala. Akusekho mnandi, akusekho interesting. So nje kunjenganathi singabantu asisaneliswa manje ukuthi sitshalile, asisaneliswa manje ukuthi sinemfuyo, asisaneliswa ukuthi ku-right yonke into iliphelele, but sifuna ungaphezulu njalo ufuna ukuphezulu. Kumele usebenzele ukuthi kumele uthole phela nawe imoto, kumele uthole nawe i-iPhone, nawe uthole phela ukuthi nawe kumele phela in the name of the so called ntuthuko eyafika yazoxabanisa ishaye ihlabe ihlikize emndenini ngale mali leyafikayo kwaphela ini uthando. Ngakho-ke njengamanje ngizama ukuveza kaNkulunkulu ukuthi sekuvele kwaphela vele ukumthanda, sekuphelile ukumthanda nokumlangazelela uNkulunkulu. Futhi uma lesi sizukulwane senza kanjena, singanendaba nokukholwa, singanendaba nokusizana, singanendaba nokuthula, singanendaba nezinto ezibalulekile ezizokusenza sibumbane, how much more kwizizukulwane sesithathu nesesinye esizayo 10 years from now, 20 years from now sizokwenza okufanayo kodwa okuphindaphindwe kalishumi. Lokhu kudembesela ukuya endaweni kaNkulunkulu engcwele kuzophindaphindeka. That is why kuzokhala ingidi emabandleni. Lokhu kudembesela ukukhuleka kuzokwanda. That is why abantu bezoba nenkinga more and more and more because akusakhuleka. Lokhu kudembesela ukwazana noNkulunkulu kuzokwanda and kuzoba nzima kakhulu esikhathini esizayo because uma ungazani noNkulunkulu ufile. That is why ukufa kuzokwanda. And that is why ngihamba njalo ngihamba ngikhumbule ngicabanga ukuthi no wonder nasemhlabeni wakwasenza abantu abo-8 kumhlaba wonke kwizigidi ngezigidi zabantu, millions and millions of people, only 8 people basinda. Njengamanje sebulibalekile abantu baNkulunkulu ubugugu bokukholwa ngale ndlela yokuthi abantu sebejwayele kakhulu i-comfort zone, sekumnandi, okwenza ukuthi uma abantu sebesondela enkosini ngokunxusa, ngokukhuleka nangokwenza konke okuzobasondelisa uJehova behlaseleka kangaka. Because noma ubani, because wonke umuntu sejwayele ukuthi sonke sihamba ngala ngithi lo othi ufuna ukushintsha isitha sihleshe simbone kuqala bese siyomhlasela. Hey, buyela ngala wena. Azibe mdibi muni. Zonke asifuna imali, zonke asifuna ukuduma, zonke asifune azingabi nandaba nabantu. Lo usanendaba nabantu, usanendaba nokukhuleka, usanendaba nokukholwa, usanendaba nakonke,
uyahlaseleka uyashawa. That is why sithi kubantu abaningi ithola ukuthi useya realize ukuthi hayi beyazi impilo yami isishintshile angibuyele emuva. Kodwa esanobuthakathaka esanobunzima esanezinto eziningi abhekene nazo, isitha siyafika kuye simhlebele ukuthi yazi ngenkathi ungakakhuleki ngoku-right njengoba usuqalile wakhuleka, ingakho usubhekana nezimo ezingaka, ingakho usuhlaseleka kangaka amaphupho, ingakho usushawa kangaka. Ebese umuntu athi yazi qinisile, selo ngaqala ukukhuleka nje ngeke singahlaseleki singiyashawa. Inkinga ile ake ngiyeke ukukhuleka. Bese siyawina-ke sithi hore khona sokwazi ukuthi sikubuse siqhubeke nawe. Because kahle kahle sithi simisa imoto ehambayo kushawa edonsayo. So ngale nkathi konke kulungile empilweni yakho ku-right, kwezikamoya isitha sisuke sihamba nawe. Wena uthi ku-right kanti cha, kusuke kungekho right. Uma nje waqala wawulwiswa kwezikamoya, ulwiswa emaphushweni, ngale nkathi ususukile isitha asiseke eduzane nawe. Sekuyacaca-ke manje ukuthi usihamba noJehova manje. Because usumelene naye, awusamile naye. I repeat, usumelene naye, awusamile naye. Ngale nkathi ukhuleka ukuthi uqalekisa imoya ukuthi uqalekisa uqobo lwakhe, umelene naye, awusamile naye. Kanti uma nkathi ungakhuleki uzilalela, awume naye. Yonke into uyijabulele, uyi-enjoy noma kuthiwa ubuso umoya womona kangakanani, enjoy embrace. Kuthiwa ubuso umoya okuhleba kangakanani, enjoy embrace. So emele sihlezi sikukhumbula ngesitha ukuthi sinomona abantu bakaNkulunkulu, hayi kancane kakhulu. Kwasemaphakadeni nakudala kade sasinawo, namanje kusanjalo. Le nto icabanga njengomphathi wezezimayini onomhobholo, uma ebona ukuthi nangu umuntu egubha umgodi ngokuzimisela kodwa akaliboni igolide. Because in most cases izisebenzi eziningi ziyasebenza nje ziyenza into, but aziyazi ukuthi lento le special kangakanani, azazi ukuthi lento inkulu kangakanani. Kufana nani nezisebenzi zagesi, eziningi ziyasebenza azazi ukuthi lamakhebuli ababhizi bewafaka emakhandela imiliyoni kangakanani. Nababhizi bemba lapha bemba igolide ezimayini, uzolimba vela kukhipha igolide lelo, uzoyimba kukhipha idiamond lelo, uzokumba kukhipha iplatinum or whatever amalahle, but akazi ukuthi lapha lakiswa khona yena uzoholela 5,000 ngenyanga, kanti laliswa khona likhanda 10 billion. Akazi ubugugu ba ukuthi ubugugu kangakanani. So umsebenzi noma lo mphathi lo onomhobholo uzothi ebona ukuthi hayibo lo nale igolide livela lapha, bese nisusa sebenzela kule ndawo khona yena ezolithatha leli golide abese uyalisebenzisa ngokuthanda kwakhe. Wona usebenze kanzima but ngenxa yokuthi awuunderstand leli golide ukuthi liyigugu kangakanani, bese uyasusa nje kalula kanjalo from lona. Sikanjalo singabantu. Siyasondela enkosini, sithi siyakholwa, sithi siyamfuna uNkulunkulu, sithi siyenza intando yakhe. But because asazi ukuthi kuyigugu kangakanani ukwazana noNkulunkulu, asiqondi. Sithi sikususa sinoma kanjani enkolweni, sithi hayi sivele sikunikeze umsebenzi. Hambe usebenze, ukhohlwe, ungabisaya enkonzweni, ungabisakhuleka, ungabisenza lutho, usubhizi nomsebenzi, usubhizi nokuncinyane. Ongeze kwakusiza ngalutho. Namanje ngisathi ukholwa kuyigugu. So mase thatha yena lo mphathi, because uyazena ukuthi ligugu kangakanani. Yabo Sathane wazi kahle ukuthi kuyigugu kangakanani ukwazana noNkulunkulu. Wazi kahle ukuthi kukhulu kangakanani. Lo wazi ezulwini uSathane. Wazi uNkulunkulu. Wazi zonke izingelosi, wazi lonke uhlobo lento ekhona emhlabeni. Wazi zonke izinto ezenzakalayo, wazi yonke into. So uyabazi ubugugu bokwazana noNkulunkulu, ukwazana noJesu. Uwena kuphela umuntu ongakwazi. So ikanjalo nakithi lento. Siyazila, siyanxusa, siyakhuleka, sikwenza konke. But sithi mase ubona ukuthi hayibona idrive lo, ubesele move. Uzila njalo lo, shona ngala. Uyakhuleka lo, shona ngala. Ukuze singeke size sifinyelele ekuphokopheleni ukubona konke asibekele nasidalele kona uNkulunkulu. Lona omubi ongumphathi wezwe lalapha emhlabeni uvela kunikeze into nje encinyane, kunikeze umsebenzi. Yini umsebenzi? If uNkulunkulu bekubekela ukuthi uphile wena
ungasebenzanga ungazwelanga ubuhlungu kodwa uphile ujabule. Sinjalo sikunikeza umsebenzi ozokugqilaza, sinjalo sikunikeza umsebenzi ozokuhlukumeza, ozokukhathaza, ozokuphatha kabi, ozokwenza ukhale each and every day. It's just like ukubona abantu abamaqila ngithi mhlawumbe udla ama-chips noma ingane edla ama-chips athi umzali buka lapha abethatha ama-chips, wena usabhekele awunakile ubhizi yathatha. Zingile izintathu izingane ezikwazi ukubona ukuthi hayi wena udlala ngami ungibukisa into engekho kade ufuna ukuthatha ama-chips ami. Enye ithi buya ibheka ngala ethi hawu ungibukisana angiboni. Ikanjalo ke le ndaba, wena ubhizi unaka into engekho akubukisa yona, usenqobile yena ngoba usekutholile akufunayo. Akuthathe boom igugu lakho, into ayifunayo kungicunula uNkulunkulu ngabantu bakhe nangabantwana bakhe. Thathe kanjalo igugu lakho uNkulunkulu. Ukukholwa kuyigugu kakhulu, hayi indaba okudlala, hayi kancane. Ukwazana noKristu into enkulu, usukuphelele uma unoJesu. Thetha khona ufunani, umuntu wasemhlabeni wena ufunani, ngoba usukuphelele uma wazana noKristu. So ngakho-ke ngalo myalezo abantu baNkulunkulu engifisa ukwazi ukuthi kuyigugu ukukholwa nokwazana noNkulunkulu, ngoba uma bekungenjalo ngabe amakholwa awahlaselwa kangaka, ngaba silwiswa kangaka ngenxa yevangeli. Futhi ngabe uPawulu akazange azasinikeze even nezikhali zamaKristu ezitholakala encwadini yabase-Efesu chapter 6. Ethi lokugcina bazalwane qinani enkosini nasemandleni ayo amakhulu. Unganikeza isikhali ungasidingi, unganikeza isikhali ungeke uzulwe. Let's say kuyiwe empini, kuthiwa nasi isikhali kodwa empini kuyodlalwa. Kanjani? Unikezwa igiya yala kufanelekile khona ukuthi uye khona. Uma uyebhishi igiya yakho ne-swimming costume, amasosha empini igiya yabo ibhamu nokugqoka ama-flash. Amaphoyisa emsebenzini igiya yabo izibhamu nokugqoka what is it, bulletproof. Ngathi empini ugqoka i-swimming costume, cha, but ugqoka igiya yalapho kufanelekile khona. Ujima ukarate ugqoka igiya yokarate. So bantu baNkulunkulu ahlale sazi ukuthi the reason why ubaba uNkulunkulu asipha lezi zikhali ukuthi asimeni eqinisweni, ukuthi asikunxuselane njalo, ukuthi ahlele njalo silindele ukushumela izindaba ezinkulu zombuso wezulu, ukuthi asikubambisise konke, sihle sifakele isivikele esiyithemba, sibophele okhaleni lethu insindiso. Kuvama iqiniso la endebeni zakho, because ulwa ngalo iqiniso. Methi usathana uthi wena uthi, methi ukuthi uthi wena uthi. So asazane noNkulunkulu khona sofumana ukuphila okungona phakade, ngoba isise sifuna sibhubhekane naso kwalasha. So inkosi mina nabantu baNkulunkulu inibusise, inisize, nibuyele kuJehova ngokuphelele, nihlezi nazi ukuthi ukukholwa kuyigugu elikhulu. That is why uluswa kangaka, that is why uthikameziswa kangaka, that is why uthi uma ufastile kube buhlungu kangaka, ngoba kuyigugu. That is why uthi kumele ukhuleke vele ikalamu lakho lingakhali. That is why kumele uyovangela uvele nje ubhizinisi izinto ulibele ushona le nale, khona uzogcina ungayenzanga lento enkulu ethabisa wena ngengaphakathi lakho, ethabisa uNkulunkulu. So izisebenza kaNkulunkulu zihambe ngokugijima, ngokuzimisela, ngokusizwa nangokuthanda inkosi. Ngizophilisa icebo laNkulunkulu ngoba igugu leli, ukuphila okuphakathi igugu, into oyifisayo leyo ngengaphakathi lakho. Ungangaqonda mhlawumbe manje, ungangaqonda futhi nangakusasa na next week. Phase uvuka ngaleli langa uyovuka ngalo in your soul, bayibiza nge-soul awakening. Ngaleli langa uyovuka ngalo uzokwazi ukuthi ha kanti, ngale nkathi uvuleka amehlo uzobona ukuthi yo kanti, uvuleka indlebe uzoqonda ukuthi hayibo ngeke. So ukukholwa kuyigugu bantu baNkulunkulu, sisilithekisiwe, salahlekisa, saqambela amanga, senzela zonke izinto, but uJehova usamile ngonaphakade, usanjalo. Kusayigugu ngoba uyena yedwa uzosinikeza ukuphila okuphakade. So masazana noJesu njengoNkosi sithi masiphenduke umbuso wezulu ususondele, sihlengwe, sisindise, sibhabhadiswe, khona sokuthola ukuphila okuphakade okutholakala endodaneni ngokwazana naye. Inkosi nje ibe nani
inibusise kakhulu. Ezinye izinkundla zokuxhumana khona uTikTok ulihle ithemba, Facebook ulihle ithemba Mzobe, la khona khona imibhalo, kube khona ama-video short 10 minutes clips, ebese kuba u-Instagram ulihle ithemba Wende Mzobe where there's 10 minutes clips akhona ku-TikTok na ku-Facebook nje. Kwesiqinisi enipha amandla, nihlezi nazi ukuthi ukholwa kuyigugu elikhulu, angasuswa ilutho kuwena, ungavumeli ukuthatha igugu lakho ngoba uyazisola kakhulu. Hlezi nazi ukuthi uNkulunkulu uyasizonda isono, uNkulunkulu uyabuthanda ubungcwele. Nkosi nisibekele, Nkosi niqinise, Nkosi nibusise manje kuze phakade. Amen.